izikhukhula zango-April kwaba izikhukhula zesibili ezahlasela Lemboni, njengoba nango-2017 kwakhukhuleka. Minyaka yonke bathi bakhiqiza u-540,000 wezimoto, kuthi u-70% uqhamuke lapha. Kodwa izikhukhula zakamuva zamisa ukukhiqiza izinyanga ezintathu. Kwathi izimoto ezingu-4,000 kwafanele zicekelwe phansi, kanye nezingxenye zezimoto ezisebenzisa ugesi zacekelwa phansi. Yize baba nokulahlekelwa, kodwa bakwazi ukugcina izisebenzi. Izisebenzi zale nkampani ezingu-7,500 zathola ukuncishiselwa amaholo ngo-35%. We really suffered from the devastating floods on the 12th of April, and there was an incredible amount of damage to our plant. We ended up with over 1.5 meters of mud over the entire 87-hectare site. But today, we're very pleased to announce that we are back. We're back into production. Undunankulu wesifundazwe noMusa Dube-Ncube uthi ukuvula kukaToyota kuzosiza umnotho wesifundazwe. Siyathobeka kakhulu ukuthi babe ne-confidence kuthina njengohulumeni kanye nesifundazwe ukuthi basafuna ukuthi baphinde basebenze lapho KwaZulu-Natal. Le nkampani inethemba lokuthi izokwazi ukukhiqiza izimoto ezingu-120,000 ukuya ku-130,000 uma kuphela unyaka wezimali. Londe Khatebe, SABC News, eThekwini.